Smomoza awufika ngogalelekile. Ngibonga kakhulu kumkhaya wesilo somaskandi okwazile ukuphakamisa umbhede kwabonakala ukuthi inyoka ayikho. Lokho kukhomba khona ukuthi ngubhekeni kwamanye amaculo kuyafinyelela izikhalo zami mangihlaba umkhosi ukuthi inhlamba iphele. Ngiyakubonga lokho bafowethu. Bese ngibonga kuMdumazi insizwa uyiqhawe mfowethu. Ngiyakubonga mfowethu ukuzehlisa kwakho kukhomba umnsizwa lokho nokuxolisa ukwazi ukuxolisa kwenye insizwa. Igama elikhulu kabi lelo mfowethu, ibambe lapho Mdumazi mfowethu. Siyakubonga thina siyakweseka kulokho. Ngicela mfowethu ukuthi ukuphakamise lokho kwande nakwabanye abantu ukuthi ke umnsizwa akusiwu forward kuphela nokuxolisa kuyibo umnsizwa. Uthi uthanda uzokuxolela mfowethu, mnikeze isikhathi sakhe naye uzokuxolela umkhaya wami. Akusiwo umuntu onenhliziyo embi uThuthani ukuthi mhlambe ke usadinekile naye ngendlela adineke ngayo. Mnikeze isikhathi mfowethu, uNkulunkulu uzokwenza ukuthi akwazi ukuxolela nawe, ngoba siphila nje ngenxa kaNkulunkulu. Sizinsizwa nje kungenxa kaNkulunkulu, ngeke simkhohle uNkulunkulu. Yilokho nje ke bafowethu. Okunye-ke impi kaMaskandi bafowethu ngeke iziphela. Angizange ngizoqeda izimpi zikaMaskandi nokugadlana, kepha ngizoqeda amagama amabi ayizihlava amabi ahlabayo okugadlwana ngawo la kumaskandi esiwafice khona amadala. Kepha-ke bafowethu sekufika isikhathi sokuthi kuphele lokho, kugadlwane nje kahle kube kamnandi, kodwa hhayi ngamagama ayizinhlamba nanokugula komuntu ukuthi kuzothi elinye iciko maligula bese elinye iciko ligadle lelo ciko ngokugula kwalo. Kubi lokho bafowethu, ukugula enye into eficana nanoma ubani. Kufika isikhathi-ke sokuthi kuphele njengoba ngubhekeni nami angilutho, kodwa-ke ngizokwenza le nto ngoba angithunywanga umuntu, into engizenzele yona futhi ngizoyimela njengoba ngiyimela nje. Ngiyancoma-ke bafowethu ukuthi-ke okunye kwefiso zami kuyenzeka. Nami-ke ukuphendula nje laba abathi mhlawumbe bacabanga ukuthi ngikhuluma kuphela, ngiyiciko bafowethu. Ngike ngayiveza single-track yami, ngiphiwe full album manje. Ingoma ngiyayazi, ngiyakwazi ukucula bafowethu. Nongakangiboni usazongibona. Angizile uzoyimaketha, kepha ngikhanyisela nje labo mhlawumbe abacabanga ukuthi-ke ngikhuluma kuphela. La ngikhuluma edlangalaleni ngoba izinto eziningi faneke siyilungise khona la edlangalaleni bafowethu. Lokho ngicela ukuthi sibambisane, sesekane futhi. Nginamagalelo-ke mina bafowethu, angisuye umuntu othanda ukuqhosha kakhulu. Elinye lamagalelo ami ebeningalazi mhlawumbe enginganivezela lona, yabona eNdlunkulu nginegalelo elikhulu igenge iyangazi-ke igenge yaseNdlunkulu. Nibona nje sasiyotshala inkosi yomaskandi umjikes, nanibona sihlangene laphana siyigenge yaseNdlunkulu. Kwakungenxa yami bafowethu, mina ngangihlanganise yonke igenge. Angiqhoshi ngalokho, angichomi, kepha ngizama ukunivezela igalelo lami ukuthi-ke ngiyakwazi ukubona izinto ezi-right nezingekho right. Ngahlanganisa igenge, kunzima abanye bengafuni, kepha ngoNkulunkulu ekugcineni senzeka isifiso sami, sahlangana nafike nasibona kwaMjikes sihlangene, najabula futhi. Kepha akanazi ukuthi kwakungenxa kaSmomoza, anazi ukuthi kwakungenxa kaSibhokoza, anazi ukuthi kwakungenxa yeMomozi. Ilokho-ke nje bafowethu, ngithanda ukubonga nje kakhulu egengeni ekwaziyo ukulibona iqhaza lami nekwaziyo ukungeseka. Ngiyabonga.